uZanefa Ngidi kubukakala sengathi akamile futhi akasoze wama ukutalabha uMthandeni, akwazi ukuthi babangani, kodwa-ke ngaso sonke isikhathi kuhlezi emtalabha laphana ekhasini lakhe ku-Facebook. Selokhu awuqala lo mtalabho wakhe uZanefa Ngidi, uMthandeni akazange asho lutho futhi nje uyabona ukuthi akayimisele ngokuthi kube khona akushoyo, kuze kube abalandeli-ke bakaMthandeni abalwayo sebelwa noZanefa bembuyisa endleleni. uZanefa uqhubekela agcine khona wagudla uMthandeni ey'nkundleni zokuxhumana, wathi akayeke ukukhuluma ngoKhuzani ngoba uKhuzani akekho ezingeni laMthandeni. Ngamanye amazwi abalingani, uKhuzani uphezulu kunoMthandeni, uMthandeni uphansi. Wasembiza ngevukane. Abalandeli bakaMthandeni bam-athekhile njengenjwayelo bembuyisa endleleni ngoba phela ubize iqhawe labo ngevukane. Bamtshela ukuthi baba wena ivukane, uMthandeni akalona ivukane. uMthandeni useqophe imilando cishe kaningana kunawe phambi kwakhona kulokhu kuthulekile. Kusho abalandeli bakaMthandeni betshela uZanefa. Into abahlezi beyisho abalandeli bakaMthandeni bathi njengoba uNgidi ezokhipha i-album uzama i-marketing ngegama likaMthandeni ukuze i-album yakhe ithengwe kakhulu njengoba uMthandeni etrend.